Sanibonani sizwe sasemzansi. U-Ali igeza la kaMgube leli. La ngiphethe nanti ibhodlela lekhambi elisha elibizwa ngokuthi igalela. Lisiza kakhulu ezifone ezihlukene ikhambi nje eluzifo zonke. Njengoba uyizwa nje nale ngoma idlala la oyizwayo ithi galela galela. Inkosi Malanga le ngiyiphethe. Iyasiza kakhulu ezifone nje ezihlukahlukene nalo ubhubhane olusihlasele alidabule la. Izifo nje eziningi ezikhona ngeke ngizibale ngasinye ngasinye kodwa njengoba igama lethu uyifo zonke liqedile. Nginana usizo ke lamahala engifuna ukusiza ngala abafowethu abawu2 baxakekile labafowethu ngeke belunga ngaphandle ukuthi sibasiza ngoba naba ngicabanga ukuthi bayayithanda mabesha. Ungizwe umfoko amacengwana ke vexakekile la ilokho axoshwe emsakazweni nje hayi ngiyabona impela ukuthi hayi ikhanda liyamphithanela ngempela. Uyabona ke nje nawe izinto azenzayo ukuthi hayi akuzona izinto engenziwa umuntu onormal emqondweni. So leli ikhambe ngiliphethe lingamsiza kakhulu umfoko amacengwana ngoba njengoba luzifo zonke nje ngicathi nomsangano liyawulapha. So engalapheka umfoko amacengwana ngoba ngimbone kwesinye isikhathi ukuthi hayi akazenzi Nkosi yami. Emsakazweni benze isihluku bamxosha waphithanelwa ingqondo. Indidane ke ayimprofitile kodwa safika emsakazweni yathi indidane ngizwe bloodful umphupho wethe ngiyangikhumbula indidane yazi indidane wakumprofeti ngandlela ungizwe nginokumbona engiphuphela ngakhona kwesinye isikhathi ngiyengibonda indidane yasheshe yambona. Hayi mfoko amacengwana uzosizakala la thola ugalela ngabi yami uzosizakala iphutha labazali bakho ke leli basuke baqamba igama elibi bathi umlando. Yabona manje usomlando manje uthi wawusebenza okhozeni nohulumeni nawo uthi uyazama naye ngo350 wakhe ethi uyakutakula hayi akulungi ndoda zama okunye wayishona indedane kanti ke nawe Nkunzi yami intunsula okama expire nawe uzosizakala la ngabi yami ugalela ngoba wena hayi wena uyixakelwa amanga ke nje wena oyakho inkinga enkulu kakhulu uyihlushelwa nje amanga nje kuphela. Nje kakhulukazi nje lama ngothanda ukwaqamba usukele nezingane zabamnomzana abafana nathi kanje uthi usuyikhulelisile ngoba uzama ukuvala ihlazo lakho leli 9mm uzosizakala la kugalela nkabi yami nawe ngeilanga uyithola usushanga ngeAK47 uyolapheka nje ube mnandi singaze sibe bikho nanesidingo sokuthi uzolokhu uqambela izingane zethu amanga ukuthi usuyikhulelisile uyiphoxa uyabo. Galela nje nkabi yami uzoba right uzobona ngempela thola nje nanti ibhodlela likaGalela uzolapheka emangeni ube mnandi uye ukuhamba uqhosha ngento engekho ukuthi hayi ngikhulelisile uyazi phela nkabi yami nawo uthi ipeni elingabhali vele inkinga yalo lisuke lichitha uinki. So awukwazi ukuqhosha ngepeni elichitha uinki lokuthi hayi ngiyakhulelisa vele ipeni nje lingabhali inkinga yalo vele iqala la ichitheni uinki. So thola uGalela nkabi yami uzoba mnandi galela ntunsula nkabi yami.